ikipa asize wathula phela amadoda yebo akukho skipa mina angikhuluma into ebheke eceleni ibhekile kodwa basimbonanga simbuye kuzobe singamsambonanga mina ngicela ukuthi ngizonilethela ikipa bangathiwa nje amanamba mina inombolo indoda amayithandi funa mina cha thina sithanda ikipa nokuvotela kwakhona ungangweza ningasho umkhotho wesizwe yabona nokuthi MK edile bafana bami sazokhuluma siphume isidumbu kukhona kuphethe uzuma kuphume isidumbu kukhona isihlitiza sisekhaya ngizokumsholo wasindela nje ngisonela sibaleka noma ngashiwo ngifuna ukuthi ufuna umsholo sigoga phendula ukuthi usula kodwa ngafika kanjani ufuna ukusenda imessage ngifuna ukudlulisela yena umsholo umtshela singakhala uyabona wasiphatha kahle lo muntu shiye imuva azange singenwe izinto izwe lingakadla amadlomo besiza kuyo ngoba azange singene ezinto ngizovota ngivotela umuntu wakithi asikho isifo ngizovota ngivotela umuntu wakithi la besizovotela yena la wasiphatha kahle besimthanda MK enkandla why ningasitsheni ukuthi MK izofika noma benisiphi isikhathi angisatsheni mina ngifunda ukuthi umkhotho wesizwe sifuna sicela iMK noka wasiphatha kahle lo muntu asikho izifo sasilandelayo benzela unqamalala gogo wasiphatha kahle unqamalala asikho izifo sasilandelayo sithe basifika lesifo bese phumile ebhuqabhuqa abantu bese ethathe kahle benzela gogo mina wangithethisa wangithethisa ngakodwa sisuke senisize kuye besizombonga futhi siyabonga ngemalala asikho isifo sasafuqabhuqa thina ukhona sibhuqabhuqa isifo usuphumile wena sabhuqabhuqa isifo zange thina bhuqabhuqa izifo thina ekhona yena bethi sizombonga ngoba asikho isifo sakasasiphatha thina ekhona ngendlela besithanda ngayo bebothi uyawuthanda wonke umuntu wakhe sangena isifo waphuma sasibhuqabhuqa isifo sekhosalelwe into lasingenayo besizobonga ngane yami sithi sizombonga uma uthi abalaykhaya ngithi bebevele bexhumana bona yebo so manje thina bekuyithuba ukuthi sibone ngisho mina ngiyamazi ukhonza lena besizombonga ngane yami asikho isifo awuyeke umshini wami umama laykhaya anginanda ngifuna mina ngambuza umama ngifuna mina uMK ngqo lebethi ngizomvotela manje ikipa khona lokho engikushoyo mina ma ukuthi noma ungahleki mfana wami mina ngikhathele izimafama sekhala mina esingiphethe kwafa abantu asinamuntu siphuphile thina kodwa kusaphethe umsholozo MK kwakunje akaze okay sabacishi ntombi bakwethu lokho ikhale emini eyakwethu awuvile mfana wami ngizodlala ngathi bakithi ngizodlala ngathi bengothi nje msholozi ngithi msholozi wami bethi ngizomshiyela bengizomhlangabeza lapha eqhamuka lapha uthi umshini wami ithi wena ubusuka kuphi umsholozi ubusuka kuphi intombi enzansi kuthi 124 besize kuye 124 sithi sombonga bakhosi phakathi sonke nalesi sabhuqabhuqa abantu sizombona Makeve khuluma zolo ngifuna ukubona umsholozi ulungile uzombona nkojana yenkosi ngiyafuna ukubona umsholozi uzombona zolo uzomazisa ndaba nkojana yesilo enze njani amasosha zolo uthi unezi athi abasonke Wayesaqaza insizwe. Hawu ngithaqaza izalukazi zabo. Ayini sazo wadla imali